Ngaphambi kokuthi sibheke nansi i-post kaSimomoza ubhekene ney'nsizwa, imomozi kazwelonke. Bathi abantu ayijwayele ukunuka kanje imomozi uma isibhala izinto ey'kanje. Sifuna ukuqala laphana-ke kwi-post esike sayibona yama-S_A_P ithini? Ngani zakwethu, awu kodwa amaciko akithi, lolu daba lokungaboni ngasolinye ema-changing room, ngoba ngokubona kwami bekungafanele lukhulumeke budedengu kanjena. Amagama abafowethu abawasebenzele kanzima ayalimala, ney'thunzi zabantu esibahloniphayo kwezomculo zidicela phansi. Ibingekho yini kanti indlela yokubuyisana eceleni, njengoba nalezi nxushunxushu zenzeka ngasese kube nobudedengu kule nto, koda-ke sekuchitheke bugayiwe. Ngelinye ilanga bafowethu, anothi manifuna ukulungisa nilandele imigudu efanele, ningalungisi sakuxova, sakudicela phansi isithunzi sabathize, ngoba lokho kuhlukanisa imimoya yabantu banamhlanje. Siyabazi iningi labo abananhliziyo. Akufanele kugcine sekwenzeka izinto ezingezinhle phakathi kwenu ninodwa maciko, bese kuba khona oyokhonjwa ngenjumbane kuthiwe ngabe akunjena, ukube usibanibani akakhulumanga amagama usibanibani, futhi nje lento iwukusihlaza kwamanye ama-genre. Kanti thina amaciko amaciko maskandi senziwa yini ukuthanda ukuthi sihlezi siziceza njengemidlwembe emehlweni abantu? Umculo wethu sithi awuhlonishwe kanjani, sesisebenze kangaka. Umaskandi usuphezulu, usuhlonishwe kangaka, sekuyithi futhi esiwungcolisa kanjena. Maciko akithi, ziningi izinto engabe sikhuluma ngazo ezingalungile kulo mculo wethu, ikakhulukazi ezithinta ukuhlukumezeka kwethu emsebenzini wethu, njengokungahlonipheki kwethu, imicimbi esiqasha kuyo mayelana namalungelo ethu, kodwa siyathula senze ngathi konke kuhamba kahle ngenxa yokubavikela nabo abahleli bemicimbi. Izithunzi zabo noma kusuke kubuhlungu abakwenza kithi, kodwa siyakwazi ukubavikela, kodwa sehlulwe ukuvikelana thina sisodwa. Ubuwula bani lobu esibenzayo? Sizibukanisa nabalandeli ngale ndlela. Ayihlale phansi ibambe umthetho maciko, sekwanele ngani zakwethu. Usho njalo-ke u-Ali Mguba, umfowandukuzembi, uthi naye-ke umsebenzi omusha is loading, asazi noma i-EP or i-album. Kube nempendulo-ke uKhaza-ke abe nayo-ke kwenye-ke i-post kaSimomoza esizoyifunda manje. Simuzwile bobu-Ali laphana ebeka nawe uSimomoza ube seqhamuka nenye i-post, ngoba kulamalanga uSimomoza yeyi akadlali. Jive uSgwebo, Khaza abasolwa kumakhala emfene e-change room, but mina cha, angibonanga, angifuni ukuqamba amanga. Ngitsheliwe-ke eceleni kwathiwa kungani ngingababali bona. Inhloso yami beyokucela ukuthi kubuye i-team ngeqiniso, hhayi ngokupritendana, ngoba yasihlula behind the scene. Uma isivela public-ke ayidukile kakhulu ngoba iza kubelungu bethu abaphumelelisa umaskandi, not ukuthi bengimaka uNtesmall. Mina bengazi nokuthi uzokhipha i-album, ngagcina sengathi nawe uyakhipha ngoDisemba, kwavala udwendwe. Asazi lapho-ke noma uyabhoka uSimomoza. Ake sibheke amakhomenti ukuthi ahambe kanjani lowo post, ngoba wonke amaphosti esiwabheka kaSimomoza besingawabheki nje ukuthi bathini. Wathini uKhazi? Uthi uKhazi, mina uyangidakelwa, uyabona-ke. Wase yavela phela uSanele ukuthi kwavala udwendwe, khuphuka Mumuzi man. Bayeqhamuka uMzamo Madidi uthi ngoba uthanda ibhola, awuvuli ngani i-team ngakini ohambe kwenza i-training nekhozi wasemthiwa ngenhlamba. Uhlukane nalokhu usixovela abantu wena nobuso, waphinde futhi umgagazi. Angazi ukuthi ubani othi ngumculo wena.
lokhu uzama i-trend ngento ebhedayo nje, uphinde wamgqema enye inhlamba. Wasithi umunye Bhutbhukeni khohlwe lapha, ngicela ungicelele uMakhumalo angiphendule ku-inbox, ngifuna ukubuza ukuthi i-affidavit yenziwa kanjani, hhayi ukuthi ngifuna ukucela angenzise lento anenzisa yona noSkhova sikazwelonke. Right-ke abantu-ke laba kade bekhomenta-ke baningi-ke kuleyo post leyo-ke waseyagibela-ke umfo kaKhazi ukuthi yena ngathi nodwendwe lukatekisi selukude kakhulu, sekukuningi osekukhulunywe ngomlomo. Okusho ukuthi-ke lokuthi kufike udwendwe inkosi impela, hhayi kuyobe impela sebemumethene amagama lawa ayobe sekujikijwane ngawo isikhathi eside, singazi ukuthi kuyophetha kanjani. Kuyobonakala khona ukuthi kuhamba kanjani. Akusenani-ke, maybe-ke lama-poster kanje, maybe le trend-ke ngoba isihambe iy'nsuku ey'ngaka lokhu kukhulunywa-ke akukho okungadlula, izodlula nje iphele futhi ingane zakwethu ngoba bayakhuza abantu abaningi abanjengobaba u-Ali Mgobe. Ngicabanga ukuthi iy'nsizwa ziyezwa lapho. Bazamile ukukhuza nabanye akwahlanga imuka nomoya-ke, koda-ke kuzolunga ngane zakwethu, but-ke akulungiswe lapho okumoshakele khona. Abangenzanga kahle benze kahle, kungaveli izinto ey'kanje ukuthi hheyi kwase kuphuma amagama egijima kuthengiselwana, kukhona ofuna ukukhipha umkhono wekati, kukuningi nje. Lezo zinto lezo hheyi ziye zathusa, koda-ke ngokwazi kwami uSibomoza angeke ngimthembe, engabuya nenye i-post ngoba le trend uyayibona ukuthi iyamsebenzela, usematheni kulezi nsuku. Iyodinga nokuzayo nje, bekukubheka nje lawo ma-post lawo ambalwa. Kahle ngeze ukuthi ngiyabona.